Hey, Jabi. Abona ngathi siphuzile. Akulutho kona. Ngoba konke sikwenzile. Ozani. Nambe kanjani? Hayi sambe kahle boss. Izinto zami nje bade uhlelile. Kodwa ithatha isikhashana nje. Ngiyabona ningafikile. Kambe kanjani Thapha? Hey, khambe kahle ngale ndlela le. Uthini phela ngoba sithe sifika wavele nje wasithatha ayodlisa. Hey, angiyazi mina leyo nto. Lalela phela. Ngoba nje ebesehlula ngisho nokuyibamba ukudla bekungaseli eseloku nje engithi nje nami sengilongisela Uthandele usikelayo. Ithombe kambe kanjani? Project. Uyazi ukuthini? Zonke izinto zihambe kahle mina. Yabona lo muntu lo yinja. Yabona wazi nje. Ubese ethe nje. Hey, engasafuni ukusuka. Akabutholanga umzini. Yazi, ebengazi ukuthi khona uJabi endlini. Ngesibonza usiphatheleni. Uyabona mina lento ngiyithanda kabi. Ngoba yabona le gang ethanda imali. Iyabasaba abafazi. Uyabona into ezokwenzeka. Uzoke nje ashaya uvalo lokuthi usasaba umkakhe. Uwayekeleka amaphepha. Imali yona uzoyikhipha. Project. Sesokwenza njani ke manje? Uyabona into engifunayo. Ngokudleza izithombe lezi sheshe igezwe. Mase qeda ukugezwa. Ngifuna ukuthi ithunyelwe lo muntu. Ngoba imali ngidinga indlela eyisimanga njengamanje. Khona umsebenzane ngifuna ukwenza. Ngizothanda ukuthi lokho kusheshe. Kuyezwakala? Kuyezwakala boss. Ukuba kwami ngazuthi seningahamba sekuphelile. Ngijabule kakhulu ngomsebenzi wenu. Siyabonga. Into ihamba kahle ke manje. Yabona manje sengisemsebenzini. Umsebenzi wemali. Akekho ozongivimba. Hey, Thulu uphathe kahle phela ungikhonzela lapho umkhwekazi. Ngizokukhumbula nami baba. Kodwa-ke engathi ungawadla kahle nawo amaholide akho. Ukuthi nje ngiyazi ukuthi umama akasangidingi kakhulu emva kokuhlinzwa kwakhe nje. Stand. Ungakhathazeki ngami. Ngikanje mawuphathe kahle wena. Ukudla baba kugcwele kabi endlini.
angithembi ukuthi ngeke uzuhlupheka. Sithanda ungakhathazeki ngami. Uyabo ngizosiphatha kahle kabi kabi. Ngobuya nje kahle kakhulu. Uyiphathe kahle impela baba. Ha, wazi mazothi itekisi lesikhala kulungile sabi. Impela. Akamdingi baba. Phela wazi ungikhonde phela ngikahle. Amanda. Nansi mama. Zonke nje usambe kahle project. Nayi imali engango-5,000. Uthe futhi ekupheleni kwenyanga uzobuya sinikeze futhi enye. Iy'thombe lezi abeleni noThabi nazo embhedeni. Chaka ayidingi. Cha kuyona inkinga leyo. Uyabona yena mangabe enza ukuthembeka nathi sizokwenza. Phela sisebenza kanjalo. Uyabona ke manje emsebenzini. Ngithi abantu bayishaka lolunye. Uma nje thina sikwazi ukwenza babe isithupha. Kusho ukuthi siyakwazi kwenza inkulungwane mhlambe zingamashumi 3 ngenyanga yini. Angikhodlo kubi. Hey, project. Ungakhathazeki. Zonke izinto zohamba kahle. Uyabona? Sesingena komunye umsebenzi manje. Sekufanele sichithe ngempela. Into engiyifunayo isandla sakho nokuthembeka. Sekufanele sidayise into ezinkulu, into ezibhenywayo abantu. Ezinye ziyadliwa. Nako lokho kuse umsebenzi ohamba phansi. Sizoba nenkinga into eyodwa. Sidinga indlu. Indlu lapho sokwazi khona ukuthi sibeke into zethu. Angazi ukuwena. Ubona ukuthi ungayilungisa into njengale. Project. Ukhona umnumzane Jackson. Unindawo uhlala khona impahla. Ungena impahla ezithunyelayo emazweni aphesheya nezibuyayo. Ngibona sengathi uyena impela umuntu ozosisiza lo. Ngoba futhi namanye ama-warehouse indawo la hlala khona impahla amaningi umsebenzi wakhe. Okwesibili ke boss okukhulu kakhulu. Uzona nabafethu abanjengathi abayinswelaboya. Cha ngiyakuzwa lo Mr Jackson. Uyabona lento lesaqala. Uzofanele sinayekele. Singazama ukuthi sichumane nabantu asebebakhulu kulento. Kodwa ubukhulu futhi angikusazi. Thina sikahle masiqala kancane njalo. Kuzothi uhamba isikhathi bese sewasukela. Mina into engicela kuwena. Zama ukuthi ubonane nalo muntu. Uze ukuthi ungatholani kuJackson. Project. Ngokuzwa kwami lo muntu lo uyindoda elungile. Andiyaphumelela futhi emabhizinisini akhe. Yayithola inzuzo. Okunye futhi engikuzwile. Enye ama-warehouse akhe
akayisebenzise mina uyisebenzise ebusuku ingakho nje ngithi yena umuntu okahle sisebenza naye uyabona phela ungakhohle ukuthi lo muntu lo usomabhizinisi makukhulunywa ngemali kukhulunywa ngemali akekho umuntu ongadingi imali kodwa futhi ngizomkhohlisa ngizofike ngiyidedele mina imali engibona kufanele imenelise kodwa uma ngabe ingamenelisi sesibona kufanele avume sizosebenzisana indlela yethu sothumela intombazana imbala bese njalo sesimthatha ayikho-ke indlela lapho ngeke azaphunyuke umsebenzi uzowenza nami khululeka kuzokwenzeka noma kanjani boss khululeka umsebenzi wami phela lo waziyo nawe ngidala nje ngathi sengikwenza hey Michael buka nje lasemonjani eoffice lami wazi phela manje umsebenzi wami uyashesha ngempela ngidinga umuntu engizobambisana nawe sizoze kahle lo msebenzi awungijodi phela manje sizosebenza nawe cha lapho-ke ngeke kulunga le msebenzi ngikuwona wethu imali lapho ngenze enkulu kabi imali eyivela nje awuzi uyabona ngento engisebenza kahle ngayo angibangiswa umuntu ngisebenza kahle wazi konke ndikuhamba kahle angikhaliswa yilutho awungitshela unkosikazi hey wena Michael inkosi zami uphila kahle uyaphila isimomonde nje umazi hey uyakhumbula wangibangisa kuyena njalo wena mfowethu ungandiyazi nje nawe umuntu mntwana kodwa-ke ndoda wangedlula yinkosi malanga wena Michael uyoshada nini khona wawusengithintela into engasiyo umshado wami anasikhathi sokushada ngehla ngenyuka usiphatheleni khona kuphela akukho lutho lutho usho ukuthini lo muntu lo akanacala empeleni ngathi umsula njengelo uzemabhizinisi nje oyithandela unkosikazi wakhe usho ukuthi umuntu sezofanele avela abuyele emthethweni wokusebenzelana kwanomsebenzi uma sekuhluleka yonke into kukhona into eyodwa kufanele ukuthi uyazi futhi boss unkosikazi wakhe usahambile kule nsukwana uyoze abuye ekupheleni kwesonto kwakuhle kakhulu lokho uyabona uzivulela indawo kodwa into engifuna ukuyenza ukuthi angicuthe kuqala ngakho isikhathi esithize sihlangane naye uma ke kuhluleka ke lokho sesingacabanga ngenye indlela
Uyazi mfowethu, ngiyathokoza ukuthi sihlangane kanje. Umsebenzi. Hayi kwangibiza ngobheka, mina ngihlala phansi bro. Mina uJack. Babe ngakwenzelani ke mfowethu? Into encane nje ngoba ethi umsebenzi. Uyabona nginomsebenzana oyungeni ngomkhulu lapho lwana emtateni. Manje nake ngithe sengiqalaza ukuthi kambe ubani umuntu ongangisiza. Sengizwa nje ngabantu uthwala endlenkule lapha impahla iye yakho. Bese futhi waseyibona cha. Kungcono uzoyilahla amathaba. Sibona sixoxisane ngalento ukuthi ungangivumela ubusuku bube bunye. Ngikhonde ukuthi ufuna ukutsheleka le ndawo yami ngabe bahlazini lezo ufuna ukuzibeka. Hayi phela. Mina angakaze nje ngingezwe empilweni yami kuthiwa umuntu yombuzo umuntu usebenza hloboni nomsebenzi. Wena nje mfuthu ungivumele phethe ngiyisebenzise noma cha. Hayi mfowethu ngiyabuza kodwa impendulo cha. Alazi ukuthi uqondene ngalokho mhlawumbe usukhulumela emalini ngoba nangesele ukuthi ngiyahamba. Jack mfowethu. Okokuqala nje angikwazi kahle. Okwesibili akekho umuntu ongathi nje esuka ungena umuntu engamazi ecela ukubeka impahla engamazi iqhamukapi mase yavuma. Impendulo nje cha. Lesikhathi siyangishiya ngicela futhi ukuthi uphume. Ngicela uhambe manje phuma, hamba. Uyabona ngifuna wazi into eyodwa ukuthi mina nawe sisazobonana futhi sizosebenza. Waze wayisa umuntu wemadoda ngabe impahla zile zafuna ukubeka la. Ngihleli lana indekile. Uhambe kanjani kodwa boss? Sabhet. Yabona akuhambanga kahle. Le nja le angazi icabanga ukuthi yini. Kodwa ngizothatha isikhathi sami. Kancane kancane uzolunga. Egcineni uzozwa mina. Sesakwenza njani ke manje boss? Yini? Wena kuphilile la ekhaya. Ngifuna uhambe njengamanje. Ngiyofuna ihotela. Bese senimbiza lo muntu. Uthaba uzoqhubeka nomsebenzi wakhe. Wena ufuna ithombe kuwena, sizwana? Kulungile boss. Nyakazana. Thaba. Sawa. Ngiyayifuna. Ngajabula kakhulu ukubona nentatheli ye-Business Times. Oh, manje asenze nje.
Sohlangana nawe ehotela ngehora lesibili. Kulungile? Usale kahle. Ngiyathemba ukuthi uyaziyo. Ungahlupheki. Umsebenzi wami loyo. Kade ngangikwenza lokho. Yabo unikeze. Ngena. Hambukasha. Sabona nkosazana. Yebo kunjani? Ngabe wena lo wentathele ebusiness time? Mina. Ungadina sisi. Ngabe sokhulumela khona la? Sokhulumela lana. Asicale siphuze kuqala. Oh, hayi. Yini ngathi angixwaya nje? Hayi ukuthi nje. Angijwayele into enjalo. Hayi ungangixwayi kanti. Ahlale phansi. Hayi kulungile. Manje soqala. Hayi kulungile asihlale la sibe siphuza kancane. Ikhanda. Ikhanda. Angipha. Ngohlale lana. Jabu. Woza. Nyantombazane. Bengiyontatheli. Sikhathi sinje. Wena futhi. Beka lapha. Beka. Awona ke lalela la. Ngisahamba njengamanje. Ngizobuya ngikuthinte. Le ntombazane esehotela. Azothina amaphepha kodwa. Michael, buka la. Le nto ethi uJack ngimophela amanqenye yada, angazi ufike ngenze njani. Hayi ungakhathazeki. Yekela kumina. Izinto ezinjengalezi siyakwazi thina ukuzibheka. Ngizohamba mina ngomfuna ngimthole. Bese ngizokwazisa. Letha ngizonke. Kulungile. Sale kahle. Uhambe kahle.
Thando. Siwile. Yeah, sawubona baba, unjani kodwa? Kodwa ungitshela unjani mkhulukazi? Hey, uyaphila. Hawu. Yazi phela uphumelele kahle kanjani nje ekusikweni kwakhe. Hawu, zimnandi lezo ndaba. Wazi kodwa la kumina into besingahambi kahle. Kodwa kunye kumnandi. Hawu. Sokwenze njani manje baba? Hayi kulungile Sithando, hlala phansi khona ngizokutshela kahle. Hayi bosheshe ungiphuthume. Hayi kona akuyona into embi kakhulu ukuthi nje yabona khona lezi ithombe lezi. Yabona lezi ithombe lezi. Ungaqala uvule. Ngathi konke yenzeka la. Ngesathi ngihlele emsebenzini kwafika ucingo. Luvela kweintatheli nokuthiwa isebenzela eBusiness Times. Bangibiza bathi ufuna ngifike ehotel. Nangempela ngasuka ngaye lapha ehotel. Mangifika lapha ehotel ngihlala khona intombazane iqhamukayo la. Mayiqhamuka le ntombazane ithi iyona intatheli. Angisazi nokuthi yathi ba igama lakhe. Mase ifika ke le ntombazane khona iyangivuzisa yona. Lento yangivuzisa yangidakisa bongeza ikhanda lizula. Ngalala lapho emva kwaloko ke sengithola izithombe lezi. Kusho ngase isikhathi sengilele bangithatha lezi zithombe lezi. Kodwa Sithando ngicela ungadinwa. Yabona into eyenzekile nje ngiyakuthanda mina inhliziyo yami yonke. Ngaqondela ububi into eyenzeka nje basuka ngidida nabo. Lento eyudobo yalesigebengu esikhulu project. Hayi baba. Ngiyathemba. Sengidlala isikhathi eside nawe. Angiboni ukuthi ungayenza kanjani into efana nale. Kungcono mntu ukuthi bakunjalo. Kuyo yonke imizamo yakho ozoyenza ukuthi ubhekane nalolu daba lolu. Ngizobe nginawe, ngiyakwethembisa. Hayi kuhle Sithando. Awungitsheleke Sithando, ikuphi lokumnandi ngiphathele kona. Hawu. Awusho ukuthi kuzofika ubheke kodwa ngeke ngakuze usho njalo. uMichael, uMichael usekhona. Wazi kungenzeka nje afike emva kwemzuzu emhlanje kuswela manje. Yazi ukuthini phela baba? Usezoba umkhulu. Umkhulu. Kanjani? Qonda ukuthini? Hawu baba. Ngikhulelwe. Ukhulelwe? Yebo. Sizobaba. Nginamabona ekhaya. Hey, ngajabula Sithando. Hawu, Sithando. Hawu, wazi kungenzeka ubuyena uMichael loqonqozayo. Ngena bo. Ngizobe ngimqoqele nje indoda enkulu kangaka. Hawu, Michael. Sanibona. Ushembani. Unjani kodwa? Sikhona njani nina? Philile. Kwaze kwakuhle lokho. Hey, Michael. Awumtshele phela. Awumtshele ukuthi kwenzekani ngandaba yethombe. Cha, ngaphambi nje ubungitshela indaba yethombe baba. Usuzoba umkhulu phela. Ngizoba umkhulu. Sezokubaba. Ngomthokozisa lokho ngijabula kanjani kuba umkhulu. Well, Michael, isifiso sami esikhulu kakade ngifisa leyo isiziyenzeka manje. Ake nihlaleni phansi sikhulume kahle indaba le. Hlala phansi. Uzohlala kuphela. Hayi songile. Hey. Ya ngithi. Awumxoxeleke phela. Manje indaba eyithombe uzowamtshela? Sengimtshelile. Yebo usengitshelile baba. Hayi, ungakhathazeki baba ubheki sengidlela isikhathi eside kabi. Ngiyamathemba kuyo yonke into ayenzayo. Ngiyazi ukuthi ubeke ngazaza yenza into embi kangaka kumina. Kodwa ngiyethembisa nje ukuthi kuwo konke usizo lami nidingayo ngizobe nginani. Akwakuhleke lo muntu. Ima akenishoni. Manje Sithando. Manje wena Michael, wena uzazi zonke lento. Yisho ukuthi soqala kusukela manje. Yinto efuna siyenze. Into efanele siyenze ukuthi kusasa lokho fanele sihambe siye lapha la kuhlala khona lo Jack. Siyofuna lama negative, siwathole siwashise. Swashise. Emva kwaloko bese ke siyabuya ke sizalana. Silindele sibone ukuthi kuzokwenza njani mayithola ukuthi awekho. Uyabona into mayisho Michael. Iqiniso into engizophikisa lokho. Funa silinde senze leyo nto kuphela. Kunjani kuyasethu nje? Sesilaphile. Hawu, ngempela ngaphambili sokwenza sonke okungcono. Ngomncane.
Ngiyabona ukuthi singene manje. Solandela ama-negative. Abanithandi ngiyena ogcinile ukuphuma. Futhi sengathi sekuphela imizuzu eyishumi. Futhi kubuya sengathi akekho ozobuya azobheka ukuthi khona into ayishile ngemuva. Hayi ngiyakuzwa Michael uyakhuluma. Asingene phakathi siqede yonke lento iphele manje. Ngoba uqala nje uma ngabe sikwazi ukuthi ama-negative lawo siwashisa phela indaba yawo kube kuphelile. Ukuze labantu bangakwazi ukuthi beqhubeka nalobugebengu babo. Yonke into ngibeka kuwena ngithembe wena. Ngihamba nawe angisabulutho. Asamba. Michael, awusho sizokwenza njani? Lalela sizongena la sibheke ukuthi kuphi la kuvuleke khona. Uma singatholi singoma singagqekeze iwindi singene ngewindi. Usizovula umnyango uvulele ukuthi nikwazi ukungena la. Kulungile. Okunye ke biyekele kimi. Kulungile, uyazi ukuthi nangazi lutho kahle. Asambe. Lula. Ya, ngabona. Lalela, uzongena ngaphakathi. Usiyovula umnyango. Lalela, yabo sathi indawo engcono le phela soqala kuyona ufuna. Sibheke emakhabetheni nemabhokisini noma sibothi ngeke sithole lisebe. Lungile? Mzala siye ngala. Lethela kimi. Ngisikele ebukhini ngase ngilivule. Ofre. Fuzube yakho. Maningi la sengathi akuwena wedwa. Kwanabanye nje abaningi. Kusho ukuthi umkhuba wakhe awenza kudala lo.
nina la. Mambe kanjani? Lokufuna intambo simbo. Sinyazi ukuthi umuzi kabani lo. Yasazi sobathini. Nilima nje yini phuphu engani. Wenza ukuthi ukushaba umuntu ephindweni ekhathayo. Ngeke ngisho lutho lapho. Angifuni ukukhuluma. Hayi intambo leyitholile. Let it go again. Michael, washisa wonke ama-negative la. Ya. Ngaphela kodwa umwashisa ushiye leya list leya kena lamanye ama-negative Alungile afutha. afayele ebhokisini Samana libhokisi. mina sihambe nalo ibhokisi leli lalela utshela ujack loyo ukuthi angaphinde nje adlalele kuphela ngaphandle kwaloko uzayibona into azoyithola. Wazi uthini Michael? uJack mangabona senze njani ibhizinisi yakhe. Ungathi akabulali. Kumanje nje usobe ishino elikhulu kabi. Asambe. Michael, awutshela siwenze njani manje leli bhokisi? Yabona ngoba sesiyitholile lama-negative sawashisa wakho lana amanye siwathumelela labantu laba abafakile. Uyabo uJack uzothi akabulali beke wathola sibambe ngile negative. Nimbuze njani? Buze njani? Awumnandi. Awunamsiba. Ubani wenze lokhu? Abanye amadoda amabili afike la athatha lento lehlala iy'thombe bashisa lana. Yabona Jabu. Ihambile yonke imali yakho. Ihambile yonke imali yakho. Lezi zinja lezi. Zithatha ibhokisi. Zashisa lezi zinto lezi.
ukubathola. Ngifuna ukubathola ngenza into eyodwa ngabo. Usilule isandla sami. Ngiyayazi into engizoyenza kubo. Bazongifunda, bangiqonde. Bekuben Jackson nomngani wakhe. Bathe nje ungalingi uzudlalele kubona. Kodwa wangabamisa ngayo. Yazi, bangimangaze kabi. Bengingalindele lutho mina. Futhi bathe bazotshela wonke umuntu onezithombe zakhe la ukuthi ayishisile. Bakamba yini? Uyabona, lezi nje mina ngizosithola. Ngizosikhombisa ukuthi mina ngubani. Uyabona. Iphutha lethu. Ngimthatha kancane Mr. Jackson. Ngimthatha kancane kakhulu kakwabo. Manje sengiyambona usezenza indutshana. Inye kuphente sisele njengamanje. Ukuthi ngibambe umkakhe. Manje ngathatha umkakhe. Ngamletha la. Sizobona intandokazi yakhe. Uzophila kanjani ngaphandle kwayo? Ngifuna ukubamba yena. Nibona kanjani leyo nto? Ya. Umqondo omuhle lokho. Ngifuna ukuthi nina nilungise lento ngoba iqalwe yinina. Anzange lize ningitshele ukuthi kukhona abantu ahamba nabo. Ngifuna ukuthi nizame ukuthi nilungise lento. Ngoba ngiyayifuna le ndawo, ngiyafuna ukuthi ngiyisebenzise. Somthola. Kutheka. Ngicedile ukubhala zonke izincwadi ezifanele ziye kulabo somabhizinisi lezi. Wazi nje usuqedela lokho nje. Sususe ijoke elikhulu edingini emahlobo. Hawu sithanda, ngaleyo nto ngikhohle. Wazi phela ngicabangana. Ngicabanga ukuthi siphinde futhi ngesivakashi njengoba sesisanda ukushada. Kunjani lokho? Hawu baba. Ngikuthanda kakhulu impela kabi lokho. Hayi, wazi into efuna siyenze? Ngizohamba ngene emsebenzini. Kuzothi ngehora lokuqala. Ngizama ukuthi ufike wona mina emsebenzini. Kulungile? Oh, futhi ngase ngibone ngaleso sikhathi ke baba. Yala, babe. Wazi. Hayi. Wonde kahle ke baba. Usale kahle nawe umbheke kanye naye lo mbheke futhi. Ngizobona ngaleso sikhathi. Kulungile. Okay. Samba nawe manje. Ufunani kumina? Yawa, lalela. Umuntu wakhuluma manje. Sakasanga mhlawumbe ngizwe. Wena hlale. Bala lapho phansi. Tshela indoda yakho kumele ngafuna ukubambisana naye. Soyi. Sakasanga mhlawumbe wena. Ufunani kumina? Imali wena. Nawe uzuyabhala nje impela. Mala. Sesizwa lapho. What? Bukada, imada, bukada, yabo. Uma ke wenza enye into la wakaka. Uhlanga wazala. Evening, Garden. Tony! Tony! Oh. Yini?
Uthula uthunjiwe. Awuthi ngibona? Nkosi yami, hawu. Awubheke uzowapha phela lo muntu lo. Awubheka kubhaliwe lokuthi ubani. Kodwa ngiyathemba ukuthi uJack owenzelele. Nkosazana, manje sokwenze njani kunje? Lalela. Yekela kimi. Bona Ben. Mina ngizohamba. Bazombulala lo muntu. Lalela. Ngizohamba mina ngiyobheka la ihlala khona. Wena hamba e-office wena. Ulinde mina nje. Lento ekhuluma ngiyayizwa kodwa kwathi lo unkosazi wami lo. Babembulala ngenze njani manje? Ngithi mina, themba mina wena. Yonke into isiphethwe yimi manje. Asambe njengamanje. Nasichitha isikhathi. Asambe. Lungile. Yini? Nifunani kumina nikubambeleni? Sobala sisikanti awuboni. Ufuna indoda yakhe sibelane nathi ukuze sikwazi ukubeka impahla lapha endlini yayo. Mrs. Jackson. Kumnandi ukuthi sibonane noma ngazi ukuthi awuthokozi. Ukuthi nje into enza ukuthi sibonane indoda yakhe umuntu ongalaleli. Manje naye ngibone kukuhle ukuthi ake bethi kungimema ufike ube nathi la. Khona ukuthi uzokwazi ukuvula indlela. Awukwazi ukwenza lokho. Ngasukuba wazi ukuthi udila nobani kanti. Kanti ubalo esisebenzelana naye. Mangase ngikutshele nje. Ngikutshele kahle. Indoda yami inabangani abashisa kabi. Angeke uzukwazi ukumelana nayo. Funa indoda yakho yazi ukuthi masihlangana sizokhuluma ngomsebenzi indlonile. Sengiyajabula ke mawusula. Jabu. Awumthathe umise endlini ngale ngemuva. Ufike umbophele. Buse usuqiniseka ukuthi ayikho indlela uthabaleke. Kulungile boss. Wena asami. Thabi. Kwamba kahle mina. Ukuthi nje izinto yabona masisebhede uyibona umuntu engathi uyajika mhlawumbe engathi asakuphethe kahle. Ukusebenza ayikho enye into. Sithando. Uzothi masisekuphelele konke bese sesiqhubeka nothando lethu. Imada. Ngandam. Noma ukuvalela, mina ngiyazi indoda yami izongithola. Wena. Buka la. Kuzobe ifike ekhaya uyangizwa? Ngizokunceda. Kuyadlalwa la. Basa, thetha. Yeah. Imada. Start. Wena. Yeah. Hlala uthule lo, yes? Uma indoda yakhe ingafuni ukwenza into esiyifunayo, izokutholwa amaphisiso, yes?
le nje le. Mangabe ngafuni ukuyenza le nto. Sombulala. Ya, unkosazana wami. Kwangcono ngoba ukhona. La isikhathi anginaso. Uma ungenzi njengoba ngifuna uzofa. Michael. uBrenda. Lalela. uJack ubeyila njengamanje usanda ukuphuma nje. Uthi unkosikazi wami banaye lapha kuyena. Uma ngabe singavumi kumlalela, uzombulala. Uyezwa Michael? Lungile sala kahle. Ngiphume phela la. Isilima lo muntu. Okay. Into takta. Alanga. Ayine ngiphume ngempela. Lalela. Ngithola ukuthi lo muntu lo uJack udayisa ngedakamizwa. Nezinye izinto nje azenzayo. Kube ngasiki. Ubona kahle. Wafika phela mina lapho wathi ufuna ukuqasha le ndawo engisebenzela kuyona empahla. Wefuna ukusebenzisa le ndawo esebenzele idakamizwa. Sokwenzelani ke manje? Manje sodiyeka ukuthi mina ngihambe ngiye khona. Wena uzosala wena, mina ngizohamba kuyolanda umkakho. Uzohamba wedwa? Hayi la ngiyahamba. Cha kuyingozi kabi, lento ifuna mina ngedwa lento, ukusala la. Hayi nami ngifuna ukuhamba. Kulungile, uma ufuna ukuhamba yenze nje. Mina, thatha nasi baba. Nasi sana. Hayi, kulungile. Sesingahamba sana. Yabona ke into ezenza ukuthi uqhubeke umsebenzi ukuthi umuntu akasekho phela uThuli. Uthini? Uyephi? Angazi. Kade ngithi ngihambisela amanzi, ngamfica engasekho. Ngitheni kuwena? Angithi ngithe mgadi angaphunyuki. Sikephi manje? Niyabona nobabili. Nifile mina. Niphelele nya. Ngimfuna njengamanje. Sizwana? Hamba. Lungile boss. Lima lesi. Yazi. Thabi. Lento ingikhathaza lapha. Ingikhathaza umoya wami.
ibhola leyo. Lalela, yes, wena sizothola imali ngawubalekile, yes. Angeke. Wozala. Wena nendoda yakho ibalulekile la kuthina ndiyazi sifuna imali yona isidinga uma ngabe indoda yakho ingafuni siqala ngayo silandisa yazi sifaka la inhlamba yifake la iphumela ngemuva uyangizwa apha Sha. Yeah. What? Nazi lezi gelekeke. Sayithola kahle singalindele. Nene gelekeke nje. Umuka phela. Hey, gelekeke nje. Jack. Sekuphelile ngawe. Sufike egcineni manje. Ngale kwaloko ukufa. Hey wena. Uphuthuli. Yabona abafana bami. Usezandleni zami. Kodwa lapho ningenakufinyelela khona. Akukholwa iloko. Qamba manga wena. Awusitshangise. Wozala, jaja. What's up? Hey, wozala, bukana. Phathe kahle yaso. Ungayiphethe kahle. Ukhuluma. Ya, sekuhamba kahle ke njengamanje. Into ezokwenzeka nansi. Ngangapha.
ukuthi ngifuna 40,000 phansi sihlanganeni leyani leniyaziyo-ke nani namathikithi amathathu aphuma aphele kuleli lizwe. Sengicathi nihambe-ke emzini wami. Ngathi nihambe. Lungile Ben. Asambe. Michael, uzanike manje abafundi umuntu nkosazana ngisebenze njani manje? Lalela Ben. Ungakhathazeki. Samba. Yekela kimi. Wazi labanje Yonke izophethwa yini? usebenze njani? Usebenze njani mina manje? Usebenze njani? Ngena phakathi. Ngiphethe imali yami. Sondela. Bella, imali khona. ulungileke. Ngithanda intombazana. Tshitshelani la imali. Ngizoyithola intombazana. Izinto sehamba kahle-ke manje. Jabu. Awuthatha imali. Sengizoyithola-ke manje intombazane.